Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando Nes'thembu, ifamily Mseleku, ubaba Mseleku lona makhosikazi akhe awu-4 ozokwenza-ke okwakhe ngicela ukuthi ukwenze uzosikhethela wena ukuthi uthande ba. Lana-ke mina ngikhetha uMacele noMangwabe, yeah, because nami nginikeza ama-options kodwa bebebahle bonke nobaba Mseleku ubemuhle la kwi-Durban July. Besilindile-ke vele ukuthi sibone ukuthi kuzohamba unumber 1 nobaba Mseleku noma uzokhetha noma kuhambe uNesi nobaba Mseleku. NoNesi kube khona ongazi ukuthi uba uNesi uMangwabe ube khona-ke shuthi-ke amaphilisi akhe uwafakile la kwibheg wahamba nawo. Bekumnandi-ke siyibonile enye ividiyo beyiveze obani phakathi uMakhumalo i-live video enye bayenzile. Bekumnandi la kwi-Durban July. Bengicela ukuthi sivoteke la phansi. Mina sengishilo vele ukuthi uMacele noMangwabe. Number 5 kube ngekho nje azivele sikhohle unumber 5. Unumber 5 shuthi nje akaze zabe khona noma number 5 waye khona kithi ukuthi yabo thina sicabanga ukuthi khona number 5. Kodwa sengiyabuza bayenzelani lento ngoba phela ubaba Mseleku wahamba wayotshela uMacele ukuthi lo esengimthanda owakaMakhumalo. I mean owakaKhumalo, ushuthi uMakhumalo naye. NoMacele yabo wazama ukuthi ekhulume noMakhumalo ukuthi ungenze njani uma ubaba Mseleku nje engathatha kaKhumalo. Yabo kwaba naleyo nto encane nje. Nawe ukumbuzo wami. Basebenza lama-reality shows mase befaka izinto nje ezingasile iqiniso. Basuke sebekwenzelani lokho ngoba phela thina sizobuza thina mase sithatha yonke into esithola ku-social media sithi iyona-ke iyiqiniso. Kodwa-ke singazile kuzohleba la sizobancoma nje ukuthi bebebahle. Sisazophithizela sifuna unumber 5 ngoba le ndaba le ya 5000 ngifuna ukuthi icace kahle. Uyibuyisile kubaba Mseleku leyo ndaba le ya 5000 ukuthi kwake kukhokha abanye osisi nje impela o-Friday. Omunye usisi wayefuna ukuba u-Friday yena. Angazi ukuthi wayezoba u-Friday kanjani. Angithi Monday first wife, Tuesday second wife, Wednesday Makhumalo, Thursday uMangwabe, Friday bekuzoba number 5. Nemkhuba kodwa hayi awusikho-ke lapho besizoncoma into enhle. Sibuye senze-ke ukuhleba okuncane kule channel, senze ama-reviews ama-TV shows amadala namasha nokunye-ke nje okubuye kuvele esikhaleni. Asizenze-ke izinto eyi-serious nkosi yami, asizenze izinto eyi-serious ngoba nje ngempela izinto eyi-serious ifuna ukuthi ube serious. Zifuna nje ukuthi uqonde uphinde futhi ulande nabantu abazokhuluma ngendlela eqondile nabantu futhi abayifundele leyo nto. So nje lokho ke-TV show kululanga leyo ndlela. Wena mhlawumbe ozobuka ukuthi hayibo why uzokwenza izinto ey'ndala ukuthi nje ziyalandeleka futhi zilula aziphathisani nangekhanda. Uvele ubuke nje ukuthi ubaba Mseleku wayekhuluma iphutha mase uyabuya-ke nawe uzosho ukuthi hawu niyabona ukuthi wayekhuluma iphutha njengoba sengisho nje ukuthi indaba number 5 engathi ayikho. Number 5 kunina abakhona kodwa simboni. Number 5 ngisho endaweni nje izoba umnandi akafiki. Unumber 5 kuyahanjwa ifamily yaphuma yena nje akekho usisi yabo sesingambona phela kuma-pictures sithi hayibo lo sisi uhlele khona siyamsola uye lo number 5 ngoba uhlele khona e-background. Hayi akazazi abakhona kodwa abakhona-ke ngisazobabheka-ke ukuthi nje ngizobe sengiqamba amanga-ke uma sengiletha lapho. Ngizobe nje sengizonikhohlisa. Ayithi niyawathanda amanga, niyayithanda futhi nani izinto vele, niyayithanda iy'ndaba zabantu kangisho njalo. Niyawathanda amanga, niyayithanda iy'ndaba zabantu, niyakuthanda ukuhleba. Kodwa ukuhleba kunedimoni. Nini kubona ukuhleba kufike kungene kancane mase kuvele ubone sekugcwele nje kuyo yonke isystem yakho so uyahleba awusabambeki. Ngiyadlala mina bafethu bakwethu bazalwane nayinto enkulu nje asisiphume kwifamily yakaMseleku kodwa ningakhohlwa ukukhomenta la nisho ukuthi nithande bani ubani obemuhle nje nawe uzobe uyikhethela lo omthandile la obeqoke kahle. Bengithi simbonga uNkulunkulu bazalwane sesikuJuly unyaka uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwaba manje. Niyakhumbula ukuthi sicishe sasangana amakhanda kufika lento le
manje 2022 July, ngikhumbula beku-2020 beku-2020 kunenye i-post engayibona ku-Facebook, omunye usesebhala indaba zokuthi hey, yabo indlela impilo esingakhona manje sekumele nje silungise izinto ukuthi mangenzeka yabo uvele nje ubizwe kutholakala ukuthi izinto zakho zikwi-order oyishiya ngemuva. Siyambonga kuThixo ukuthi 2020 sidlulile, 2021 sidlulile, manje sesikuJuly 2022. Mkhulu uThixo, ileyo nto le ibalekile. Asikhohliwe ukuvota ukuthi nje ngithe ngibuka kuthi 1st July ngaba nalowo muzi ukuthi hey, uNkulunkulu wasigcina. Abanye-ke ngiyazi ukuthi bake bagula, nami ngike ngagula, kodwa nje sila manje kuJuly 2022. Ngathi nje kusukela manje kuya phambili ey'mpilweni zethu kungaba khona izinto ezintsha ezinemphumela emihle. Angisiye kumprofethi mina, angisumshumayeli, angisumprofethi. Ngiyakusho lokho ngoba kube umuzwa ebenginawo naye uzolo benginalo muzwa. Ngaphinde ngalalela leli culo la Zahara elithi nqaba yami. Usungayifunela-ke lona, aliphumile engqondweni yami. uNkulunkulu beyinqaba yethu, akukho-ke nami engakusho. Umthandazo ubalulekile. Kwesinye isikhathi sikhona wema I'm sorry guys, ngizogcina ngasayi-enjoy le video. Siya kwenye indawo besingekho lapho, sila kuThando Nes'thembu. Please siyavota Macele noMangwabe abami kule. Sharp. Thank you so much for your love and support. Lona omunye ozothi kathi le ntombazane injani ifike ikhulume ngoThando Nes'thembu ngale iseyifaka imvane. Kuzoba njalo nje, akuhliphizeke ngoba ngiyathanda ukwenza la kusile channel ibe njalo. Ungacabangi ukuthi uyazi ukuthi nje hey uzomfica ehleba ngobani. Kumele ibe khona nendawo encane engithi ukuyilungisa le nje ukuthi ngikukhumbuze ukuthi manje sikuJuly 2022. Ubukhulu bukaNkulunkulu, umusa wakhe esigcinile. Sidlula kuzona zonke izimo esidlule kuzona ngokuhlukahlukana kwethu, kodwa sikhona manje. Nawe futhi uma ukukhona odlula kukhona, ungalilahli ithemba. Kwesinye isikhathi uzobheka la ku-social media ufuna impendulo kwinto ethile, uthole ukuthi abantu bazokhuluma izinto ongazuzizwa ngenxa yenkinga onayo. Kodwa uNkulunkulu ungamlahli, nethemba ungamlahli. Sikhona isikhathi la obona ngathi vele uNkulunkulu nje ngathi nje naye uyajikelana, kodwa mina ngisho njalo ngithi ungamlahli, nethemba ungalahli. Ngoba uzofika ku-social media uthole ukuthi ngisho abazalwane, mhlawumbe impendulo yakho ubuzoyibheka kubazalwane, uyitshela ukuthi hey, ngiyazi ukuthi ubani umzalwane, mhlawumbe ake ngiye epagini lakhe, ungayitholi impendulo. Kodwa uNkulunkulu wenza njani? Ungamlahli. Akakhohliwe ngawe, akakhohliwe ngathi. Yebo-ke bazalwane.